uPastor Winnie lo obuyachaza amaphupho. Inamba yami ayisizwe umuntu oyimember ye-channel ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama. Akwangu-WhatsApp lowo muntu uyangifonela direct from Monday to Friday kuphela. Uma ufuna ukukhuluma nami, ufuna ukuthi sichaze amaphupho, yiba umuntu oyimember ye-channel. Uma ungeyona imember, yiba umuntu ongumlandeli we-channel. Uma ungeyona umlandeli we-channel, yiba umuntu onikelayo kwi-channel. Yiba umuntu oweseka i-channel, kube khona okuncane okufakayo phela ukweseka i-channel, yabo, ukuze nawe ukwazi ukusizakala. Yabona lokho singakusho ama-video, uba umuntu owabukelayo ngoba sifaka ama-video nsuku zonke. Sibheka la uZanele Qashane 9:30 nothi-ke uma uphilayo uphe isweet akabingelela bacele. Ngiyakunyanya lokhu akwenzayo. Uma upha umuntu ekupha ama-sweet, when you dream of someone giving you sweet, there is a positive dream. One, ngokujwayelekile uma upha umuntu kuwupha olutho uma ekupha ama-sweet, ngoba lokusho ukuthi kungenzeka umuntu osuke ezoba nenhlalakahle, yabona. Uphinde futhi ube nomzuzu omuhle ogcwele injabulo. Mshumayeli 10:17 ubusisiwe wena lizwe, onkosi yakho iyindodana yabakhulu, lezikhulu zakho zinegcili ngesikhathi ziqinise zingadakwa. 2, kwesinye isikhathi umnyaka ibheka kanje, uma upha umuntu uwuPawulu uma ekupha amasiko, kungasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi-ke qhubeka kuzikhanje, ungaliphonsi ithawula, ngoba kungekudala uzothola umvuzo omuhle futhi omkhulu wokusebenza kwakho. Abahluleli 14:14 wayesithi kubo, kodlayo kwaphuma kokudla, konamandla kwavela okumnandi. Babengenakuyinqandela imfumbe ngezinsuku ezintathu. 3, kuyenzeka futhi uma upha umuntu uPawulu uma ekupha amaswidi, olusho ukuthi kungenzeka uzokuzwa iy'ndaba ezimnandi futhi ezijabulisayo maduze. Amahubo 119:103 amnandi kangaka amazwi akho ekunambitheni kwami, andlula izinyosi emlonyeni wami. Siyabonga.